Welcome to it, Mzansi. It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimanti, Mabuyu, Bambolunyu, Shase, Uposhamanza, Bafokasane, Bepodlu, Chwala. Welcome to Angisaku Funi. It's whereby I give people a platform to break up. Hausamunyaki, Mplele, Kitale Kauhansa, because Kiatiba Nahurilona, Ali happy go relationship in Yaluna. Mfanaka, Hauna Silo Mfanaka, Hauna Nix Mfanaka, Hauna Lirato, Hauna Ke, Hauna Shele, Tengwana Gohae, Kauhana Limushimanyana, oh, Kele Kauhansa, King Ginger, cream de la cream, the king of Abachola, you like it or not, I'm not claiming it. It's the world, it's the universe that's named me that, the king of Umcholo, Ntandani Ngatandi, take me to it. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimanti, Mabuyu, Bambolunyu, Shase. Welcome to Angisaku Funi. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, break it up now. What made you go to Why the people? Why the We are back at it, Mtanami. Welcome back to King Ginger TV. It's whereby I give people a platform. It's whereby we do the right thing. It's whereby we fix nothing but umjolo. It's whereby isilungisa malapha abathu. If uyazi ukuthi wena kwakho kunenkinga ngikhona, let me make the right thing. Let me fix it for you. It's your boy, Cream de la Cream. Ntwana yase King Ndlovu. You know the story. Sondela mntama. Awuhlale ngapha. Unjani? Siyaphila kunjani? Ngiyaphila, ubani igama? Matsidiso. Matsidiso. Where you from? Ngila eBoksburg, eRamaphosa. eRamaphosa. Big up to Boksburg and Ramaphosa. Siswami kwenzakalani? Umjolo kwenzani? Eish, angisamtholi kahle lo muntu yazi. Bese right mina naye ku right mara iyachinja manje I don't know why. Kwenzakalani? Manje umvakashela akanginaki nje. Akana sikhathi sami, I don't know kwenzakalani. Yeah. Safuna ukwazi nje kahle kahle ukuthi yini ngaye. So ufila ngathi akasakuthanda? Yeah, uchintshile kakhulu. Kakhulu. So into ofuna ukisho kuyena ukumtshela nje ukuthi it is over. Kwenzakalani kahle kahle angitshela ukuthi yini le emenza ukuthi angabi nesikhathi sami. Yabo. But umuzama ukumbuza wena ninobabili uthini? Ungitshela ukuthi uyophandela mina kodwa angiyizwa lento yakhe. Angiyizwa total. Uphandela wena kanjani engasesenzi isikhathi sakho? Hawu, ngiyazibuza into engizibuza yona nami ukuthi ngiyothola utonto umsebenzi kuphi. Kodwa angitholi nemali next. Kasena sikhathi sami. Uphendula ipari ne? Yeah, ngenza islim. So what is it that you want to tell him? Ngifuna umtshela nje ukuthi ngifuna umbuza kahle kahle ukuthi usangithanda, usangibona njengaqala nje ukuthi ngisase umuntu wakhe nje or seke move on nje. Ngifuna ukwazi nje ngihlale ngiyazi ngingahlali nje bomnyameni. Yeah. Because akukho right ukuhlala bomnyameni. Akukho right. Akukho right at all. Umucabanga uyacheata, umucabanga una umunye umuntu umbuka izenzo zakhe usolani. Ngisola ukuthi vele uyacheata. Because akasangibambi shuthi akasangifili kahle kahle maybe khona umuntu amfilayo. Shukuthi. So you want to tell him ekugcineni ukuthi awusamfuni? Yeah, ngifuna umtshela ukuthi asengikhathele manje. Okay. Waste isikhathi sakho lo muntu. Yeah, uyangimoshela isikhathi. Kakhulu. So unginobhuti welcome la. Okay. Unama options awuthi uyafuna ukukunika wona. Mawuqeda ukumtshela ukuthi awusamfuni, singamnika i50 ayogibela lapha phezulu entabeni agoduke. Or into esingayenza we can umhlukane naye sinibuyisele ebhasini nibuyele nobabili endlini. What do you choose? Hayi, angibuyeli naye. Ngingamnika imali akazihambele nje. Ne? Yeah. Ngisafuna next nje ngizongihlanganisa naye. Ngoba akasangifuni naye, ngiyambona. Yeah. Yeah, so ayikho into eningi nje ngifuna ukutshela zona. Welcome. Ngicela umehlise. Ezela.
So wena sister usumtholile yini mhlambe omunye umuntu osekubamba endokubona njengomuntu because nakho phela usenkingeni ngalo. Cha, bengakamtholi. Bona bayangishayela baningi mara anyikho lapho. Yabo, ngifocuse kuyo ngoba angikwazi ukwenza thandana nabantu ababili ngesikhathi siwayo. Yeah. So manje ngibone ngesena sikhathi sami hayi angazi kwenzakalani. Because bengekho so uchintshile vele. I wonder. Chintshile bengekho so. Ngoba ngilala ngi1 ngilala ngiso ubheka le uyajika ubheka le mangimvakashela. Akagcwali. Hayi Simlinde nangu yeza. Okay. Khona uzositshela ukuthi wayesijwayela kabi. Haw. Kalakatha. Ngifike emdala. Kama kanjani mfowethu? Kanjani? Shosho ubayikama? Usibonele wakwaDube bhuti. Hey Dube. Ngihleli nemama lana uyamaza ngithi. Ya ngiyamazi umama. Wena nayi yini? Sathandana. Ungathi nje oyithandayo ngaye njengoba yena bese sichazelile the way omphethe kahle ngakhona another way out right ngakhona. Into engiyithandayo kumama ukuthi nje umama uziphethe kahle, uhlezi asendlini akusulo silabafazi abathanda nje istrati, bathanda ukuzulazula abazihlanganise lezi nje nezinto nje ezibhedayo. Into engenza ukuthi nje ngimthanda umama nje. Kube umuntu ofocus straight on point. On point. Sure. Ngiyakuzwa. And now straight again. Hayi, hlezi nje ngiqondile kuyena. Ukhona yena bhuti omunye umuntu othanda naye ngaphandle kasisi? Akekho. Akekho. Okay. Usikhonta afuna ukutshela yona ne? Okay. Cela umtshele konke. cela ukubuza ne ukuthi usangithanda na cause ngibona ngalendlela oyenza ngayo izinto azisafani like before awusangibambi like before angazi kwenzakalani awukho nje hlezi ungekho so ngifuna ukubuza ukuthi why khona umtholile yini Alutho ndiyazi isithando sami. Ngiyakuthanda le malava. Mara inkingi uyazi ukuthi ngiyasebenza isithando sami. Makakazwa ngiphana leyo mali leyo mos. Uhlezi ulethe uhlezi ungekho nje. Usebenza ini kanjani? Ngena ama night shift baby. Uyazi mos ukuthi ngihlezi ngena ama night shift. Uhlezi ngena ama night shifts. Uyazi mos. So ayile ngiyenza ukuthi ngabi nesikhathi sami. Usebenza apha ntona Brian la ngene usuku khona. Ngiyi security mina bhuti. Security. Yeah. Security. Oh manje yini enza ukuthi ungabi nesikhathi sami ke emini mawubuya uze kimi uzongibheka mabuye emsebenzini. Awu angithi sikhuluma kanje ungarasi. Angirasi ngikhuluma kanje. Ukhuluma kanje. Mawufuna ngirasi uzongibona ukuthi ngiyarasi ngiyakwazi ukurasi. Ukata bani ubani lo suku umgadile. Nalo suku umgadile. Yazi bafu. Usuyayisebenzisa ikondom kodwa la ukata khona. Hawu. Ugada ini ebusuku? Ugada ini ebusuku? Awu ngisuke ngisemsebenzini angithi ngiyasho. Umsebenzi wani? Ugada bani ubani intombazana usuku uyigadile unogada wayo. Ntombi ngisuke ngisemsebenzini anginanto. Sister mtshela. Isikhathi sami sona awungenaso awusangibambi awungasangibambi. Why? Ngifike endlini ngikhathele kumele uhlezi ukhathele wena uhlezi ukhathele every time mele ukhathale wena nali ukhathazwa yini ukhathazwa yini into emnandi ke yakhathaza yebo into emnandi mangibuye ebusuku kumele into emnandi angali into emnandi yona ayikhathazi yebo inkinga ke mara angeke ngizothi mangibuye ebusuku ngikhathele wena uzofuna ukuthi ngiyenze lokho wena ukhathela njalo ebusuku ama night shift ayakhathaza kanti off mfethu unya off ubofa mara emini ngoba uyayenza nasemini angishayenza nasemini ngiyayifuna phela mina mina ngathi soyifuna njalo ngiyayifuna because uhlezi ungekho angithi angisho uhlezi ungekho ngiyenze njani baningi abantu abangifunayo la ngaphandle ngoba ngizimele mina ngiumuntu right ngithanda usibonelo wami mara usibonelo wami uyangethela mara mathiliso wena ufunani ngifuna isikhathi sakho ngifuna wena ngikufuna wonke ula phezukwami ngifuna wena lento amana chifa ngithi uthi wena bayakushela la ngaphandle bayangishela ngithi bayakushela ngcono ubathathe wani angibafuni ngifuna wena mos osho wena ukhona umuntu ongibona ozosho kanjalo mtshele ke sister ufuna ukungicontrola mos wena ayicontrol ngithi awuna isikhathi sami uyangizwa ukuthi ngithini awuna isikhathi sami ngifuna isikhathi sami mina ngifuna isikhathi sami nomuntu wami lezi zokuthi namana chief uyikhathela angeni ndawo mangifuna isikhathi sami ngifuna isikhathi sami nami and wena unaso Godman mangizomnikeza isikhathi sakhe bese ngiyamnikeza leso sikhathi makusekumele ngiyosebenza mangibuya naye uzokunika isikhathi yazi no my brother lento ingabalance yabona my system uzomnika isikhathi naye uzokunika isikhathi sokuthi usipane because uyazi ukuthi wena njengoba usipana
but mase wenza isikhathi for yena uyasenza mara wena ukwenzi lokho. Akakwenza. Sifana kwami ngiyenzela yena ukuthi solala sina something endlini. Awukazi ungiphela udinga utho. wena uqobo akukho enough imali ngeke ilithenge isatisfaction leyifunayo. Awuthi lo mntwana uyakhala uthi all over bayamshela uyanqaba ngoba uyibekelele wena. Manje usefila ngathi naleli cake useyivirgin. Hayi ngiyevele ngempela. Hayi truly speaking ne Yeah. lo umamazi akanginiki lento le engiyifunayo. Mtshele. Ayikuniki lento Mtshele. oyifunayo. Ayikuniki into oyifunayo. Mtshele. Ufunani kanti wena? It's like another thing. Another thing. When we are together man. Sister lahla lo mfana. Angithola. Lahla lo mfana. Angikuhloniphi? Angali uyangihlonipha malawo. Angihlala endlini. Uyahlala endlini. Angikumamela. Uyalalela. Ufunani ke? Lahla lo mfana. Ufunani? Ufuna ukuxutha phambili. Uyoxutha ezinye izinto phambili. Ubuye uzogula futhi. Uguliswa yini? Uzoguliswa labantu abagijimisayo. Uthi mina angeke ngigule ngoba ngihambi ngilala boss. Uhlezi ungekho wena ngithi. Asazi Asazi ugadile. Asazi ugadeni. Angazi ukuthi kwenzakalani ngawe. Kwenzakalani vele ngawe ngoba sana isikhathi sami. Ngifuna ukwazi nje ukuthi why. Why ungasafani like before? Into engifuna ukuyazi vele. Asenze lento ibe simple. Sothi Mathiliso sangibiza ngobaby manje. Angisaso baby wakho. Asenze lento hawu mama ulwela mina. Ngithi angisaso baby wakho na. Ulwelani? Angisakhuluma kahle. Khuluma ke ngamela. Yabo into engisho yankela umuntu unginikeza attitude. Mangikhuluma naye kahle akanginikezi le nto. Mara nawo ukubonisa ukuncenga nje yami awubonisa ukuthi umkhathalele lo mntana awubonisa ukuthi unendaba nalama complaints awashoyo awunandaba. Mathiliso ngicela umtshele lento athi ungitshela. Hey mina ngibone ngikungcono ukuthi mina nawe nje siyeke. Yeah. Cause awutsana isikhathi sami usiyayisekho into nawe uqeda ukusho namanje ukuthi I khona engazenzi kahle. So hamba ke bazokubona phambili. Yeah khona bazomenza kahle phambili. Yeah bazokwenza ushilo wathi nawo umfile nje kade usho manje. Kanti nizothanda kanjani umuntu ongamfili uthe kade uthi awuyifile nalengane ngithi. Okay manje khona ngiyekela ubaby wami. Awu sekubaby futhi. Kade uthi Mathiliso manje. Hawu. Mathiliso. Sekumathiliso futhi akusaseyena. Ulethele lento la. Yeah ngilethele la ukuthi ngizokubuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani ngawe. Ende wabona ukuthi uyahlule uphendula somtsheleke. Hayi ngisakufuni right. Ngishaphi ngawe. Ende uthe uMathiliso sekunika u50 uyogibela lapha entabeni. Awungayenzi into ngifuni nokuzwa ngekele ngoba kwaleyo mali engikunika nogcina engasakuniki yona uyogibela hamba ugibela itaxi lapha eBree from eBree ngifuna isikhathi sami nami ngiyayifuna ngigcine nini angeke ngikwazi uphabani monganiki mina uphabani monganiki mina uphabani hayi ngiyekele ngizigcinele wena mara wena ubhizi wena lesipikili sakho uqongqotha bani into eziright aniziboni ngizorealize after nambe ngifuna wonke lamaphepha lawo isebenze leyo night chief yakho ke uhlezi uqongqotha bani ngaso umbuzo umile ngisakufuni mina ngiright uright because manje ngistressa umuntu yena akanandaba nami hayi awuthama uyizwa umuzwa nomntana ngiyamuzwa right uthi right ngawe bathi mara mina ngikho right nganyamthanda lo muntu uyangithanda wangangibonisi ukuthi uyangithanda bo ungithanda ungasangithandi manje ugcine nini nje ukumnika isipikili sakho ngoba wena uhlela ubhizi nasi namamanzi feel singaheavy why uyeheba nobani why ngcono uhambe uthi yami izokuhlula hamba vele kuze ngikwade ngingazisheshe nami ngikwade ngichinje manje thatha imali hamba uyogulele ngaphandle thatha imali hamba uyogula thatha imali ngisakufuni hawu dilithe namanamba ngisakufuni hamba sis gibele hawu ngoba uzowokha makhala ngizwe nginomsindo wehlisa oh akakuhloniphi lo mfana hayi akangizwa akakuboni akangizwa akakuthathi nje serious akangizwa ngosho isikhathi sami nje kube ekwelikhamu kuba uthe ukumgqubuza kabili kathi uqhiqhi hayi kumele uyishintshe leyo mali kufanele uphathe no 20 rand manje no asikisiswa mezwe welcome ngicela uthathe umntana umfake ebhasini simambe sekasi sikuphuthumisa eboxback manje danko
King Ginger, Cream de la Cream. Ntwana seking Indlovu ithi siphuthume back to back siyobe kuma sister khona sizokwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi. Ngithanda njengoba ningithanda Mzansi. It's going crazy. It's going bananas. Angisakufuni famba moyeni #fambela take me home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. But some demand to Mabuyu, Bambolunyu Stars. Welcome to Angisakufuni. On this show is whereby I give people a platform to break up. No way, bring it up now. Hey, what made you go to Why the Why the ayeniasho ukuthi bayibhelishisa mkhulu hayi no ayeniasho uyasho ukuthi bayibhelishisa inkinga usekhathele yesene